Nawe phela ubokuzama ukureciprocate uhlobo lwe-relationship olunikwayo. Ungafundi ukuba yichephi sejezini nje, ube yizingcelebane nje, uncetheze nje ngoba nakho ufuna ukuzwana nomuntu noma nabantu. Ubobona phela nawe ukuthi unikwa inhloboni ye-relationship la, bese ubuyisa yona. Yayizwa lonto. Manje na wena usiyohlupha abantu njalo ubabona ukuthi bakuziba. Zibeka nawe mawuzitsho. Yabo? Yazi kuyenzeka ukuthi uyitshela ukuthi wena ucounta so much ngali kanti you don't even exist. Yabo? So uzame mfethu ukuthi uthathe ifocus yakho uyifake la einganeni zakho izalayo. Uthathe ifocus yakho uyifake kulomuntu ozama ukwakha naye umuzi. Yabo? Umndeni wakho lo uphemba wena nowakhe wena. Yabo? Ungalokhu uthatha ifocus uyise endaweni ewrong. Yabo? Uyifaka la ungabelong khona. Constantly shaking hands with your enemies. What for? Kukusiza lokho. Kuyakuhlulani wena ukuhlala wedwa. Uyahluleka nowena. Yabo? Ungaze ube ingcelebane, ungancethezi mawumuntu mfethu. Lento okuncetheza nje gede. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akhasha. Othi ngenzana noma yini noma inini noma kanjani. Kunombani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esuka khona. Futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli yabona. Yabo? Mina into engizama ukuyisho mfethu ukuthi kunabantu obabonayo ukuthi mhlawumbe bancika email. Yabo? Kunezimo la khona umuntu ezike zimfica umbone ukuthi lo muntu kahle kahle la akafuni ukubona ukuthi yena hloboni i-relationship leyanikezwa yona la. Uzomthola esenikela ngisho nangemoto yakhe ngoba ezama ukuthandeka la, ezama ukufitha in la. Umbone esenza izinto ethi go all out ngoba uzamani njalo uzama ukwamukeleka la. Yabo? Uyancetheza nje kodwa futhi abamnaka emva kalokho mangabe sekuwukuthi izinto zabo laba ancetheza kubona seyihamba kahle abamnaka. Babejabula bajabula bodwa mase kuxakekiwe beza kuwe nawe uyajabula ukuthi kucelwa kuyena usizo. Hey man, get indaba lonto. Ngisho ngabe kuthi umuntu mkhulu kanjani iba isichaka esishaya inkitsela. Ngisho kuthi umuntu mkhulu kanjani unani ungancethezi ngalinga uncetheze. Ngisho kuthi upresident wezwe noma kuthiwa yini ungancethezi. Yabo? Futhi ungavumi ukuthi ube u-ice boy wabo labo bantu labo ngoba nakho ufuna ukuzwana nabo. Ungakuvumi lokho kuba ice boy. Yabo? Ngoba uthola ukuthi khona abantu asebekuthatha kancane kodwa uyakujabulela lokho ngesizathu sokuthini uthanda nje ukuthi uzwane nabo noma uxhashazwe yibona. Yabo? Awuboni uhlobo le-relationship abankunika lona ukuthi inhloboni. Wena mangabe kufuneka i-rescue kubizwa wena uyarescueisha wena makunento ezithile wena kodwa mase sekujatshula wena ubalwa lapho. Yabo? Wena uxaka abantu ngama calls bona bayexaka ngawe. Reciprocate nawe hlobo le-relationship onikezwa lona. Reciprocate yini inkinga yakho? Uxawa yini? Hayi iba busy. Thola into ezoba busy ngayo. Hawu noma uthola into ozoyihlafuna ubuke something. Yebo uyayibona ukuthi mhlawumbe indlela ongabikho busy wenza ukuthi ulokhu uncetheza uhambe uyifaka ebantwini abangakudingi futhi ungaze kuphuka into zakho la imfaka lokho futhi ayikho zokusiza. Ubona masase ungenafo khona ukuthi kahle kahle labantu abakudingi vele nje abanandaba futhi nawe. Yabo? Ukubona lapho uma sukuxakile labantu lapho hayi abakudingi labantu futhi abanandaba nje nawe. Wena nje olokhu uyifaka la. Yabo? Ngabe kuthi ubani mfethu? Hey, futhi ungabibikho ungakujwayeli ukuya la ongamukelekile khona. Ungakujwayeli ukuthi uye la ongamukelekile khona. Yabo?
la wazi khona ukuthi kahle kahle lana wena awamukelekile wena ungakujwayeli ukuthi uye lapha ngoba bazokupruvela ukuthi kahle kahle usendaweni wrong yabo okupruvela usendaweni wrong nawe amagats akhe azokutshela ukuthi usendaweni wrong vele balekile ukuthi ube endaweni la owamukelekile khona futhi abakuvela uyishayo ubukhona bakho hayi abantu abazolobe kusanganela la bekutshela ukuthi lento iyona abayi understand bakubuza imibuzo ngathi wena uyahlala bakubuza imibuzo e1000 engapheli bakuquestiona uyaquestionable indlela oyiyona yini lento okholela kuyona siyazi yini unjani uyayidla yona into ukuthi ugcine sekwenza uyihlaya ngawo lo ndawo uyabona la qhela kulezo ndawo ngalokho uncenga ukuzwana nabantu mfethu yazi mina ngikufundisa autonomy baba fundisa autonomy yabo futhi kodwa ungabi umuntu one pride kwayiwena yes you can catch a bullet for whoever senhlizweni yakho ungabi nayo ipride kodwa futhi ungabi incelebane encethezayo balansisa nawe kuzoba nomsindo la uthi ngiqale ngiqede le video le safuna ukuthengela ubhebi inyama lapha yabo eshisiwe eyosiweke ngesizulu mina ngidla inyama mina ngizokhuphuka ngamasi ukhuphuka ngamasi yena uzodla inyama ngizovors buye ngithi steak yabo nike lapha mina ngizokhuphuka ngamasi ngoba ngiyawathanda ngabe ngenze ulive nje ngihamba kodwa manje ngesizathu sokuthi ngiyazi ukuthi ubuzoba mfishane la ngiyakhona kunomsindo kakhulu indawo yokucima ukoma leya engiyothenga khona inyama lowa nomsindo kuzophoqa ukuthi ngibuye ngiphazamiseke ku live wami yabo kodwa nje kuvele kwafika ukuthi ngihamba la endleleni ngikutshela ukuthi ngoba ngiyazi hlobo labantu abalalela le content abantu asebethe ukucoceka la bathi ukuhlanzeka bathi ukushintsha ukwenza kwezinto abasabelong kakhulu eningini yabo izinto bayibuka ngendlela ehlukile and ba-questionable kulabantu laba so ba-questionable ebantwini bakubo ba-questionable ebantwini bebebazi abangama-mhlawumbe ama-friends ba-questionable nje na si-society yabo ngoba manje aba-understandeki ukuthi yini manje abasonti yethi futhi abakholelwe emadlozini abanye yabo into abayi-understandeki ukuthi yini yabo ayinalo igama yabo and into abayikhulumayo bakhuluma into engekho bathi sikhona ziya existence yabo into musa yabona ke musa ukufuna ukuthandwa ke mawuyilodlo ngoba already vele uhlukile musa ukufuna ukuthi uthandwa la lokhu bayincelebane la lokhu uyifaka ebantwini ispirituality asik-equip ukuthi ukwazi ukuphila ngisho uwedwa angithi wena you live by design asik-equip-ke manje aloko uzizwa umsori nakho nje kunezinye izingane la ezivukile ezicabangayo ezikwazi nokuhlanganisa abantu njengoba nje kusasa sizoba naye uhost uguest wethu kusasa ngomhla 15 soba naye uguest wethu ozosichazela ngeevent lezoba ngomhla ka2 May 2026 yabo ozosichazela ngalo event leyo la eThekwini yabo eMorning Side so uzosichazela in details so uzohlangana naye nabantu abafana nawe lapha yabo uzohlangana nabantu abafana nawe lapha abakhuluma ilanguage yakho so uzungalokhu uyimpintshi uncika email ulokhu cha usiyigusha phakathi kwezimbuzi manje usiyigusha phakathi kwezimbuzi so uhlobo le relationship abankunika lona nawe lamukele ubuyisele lona abakufoneli nawe uzithulele yabo bakufonela nawe bafonela bakhathalele nawe yabo ungalokhu nje ulokhu uba incelebane la ngabe kuthi umngani wakho noma umuntu enizwana naye noma ngabe yini ungalokhu nje uba incelebane semsebenzini ungabi incelebane fundeka ukuthi uyinhloboni yencwadi ukuze abantu bengazokuba nenkinga yokudila nawe ukuthi badila nani fundeka nje umuntu aqondisa indaba yakhe emeza kuwena uzodila noba